Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedanga abaningi unogwaja ubhajwa ekhulule ngumfoka bakhandakhanda. Indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Dama elingasho ubusika nehlobo ngqwebe lingaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ogelezayo. Ongabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi kepha kuyabonakala lapho hamba hamba yophuma khona. Ngathini mina bathini bona wena onyanyayo. Fokofo ngeke ngizwe ngimpatha mina gcwala ngiyakufakela ngena kulayini kwayisho lukhuzana. Njengoba ngishilo ngathi namhlanje ke sengikhona ngizokhuluma ngendaba eyiserious. Bafethu uhambo lakamoya alukho lula. Kungcono ngisho ukuyofunda euniversity ufundele noma yiphi faculty. Kungcono ukuyofunda unohambo lakamoya lunezingqinamba ezinye ingqinamba ziyayithatha impilo yomuntu. Kunabantu abadlule emhlabeni kungenasidingo inkinga base bekhonjwe uhambo lakamoya bangaxhumana nemimoya base beyadlula emhlabeni. Hambo lakamoya aluyona lento othi mawulele uyicabange. Hambo lakamoya kufika umuntu kuwena akutshele umuntu athi umuntu ngazama ukuthwala Izilwane ziyafika ebusuku kumina ziyangikinya ngiyazibona. Athi kuwena ngicela usizo. Uyazi usuke efunani? Usuke efuna ukuthi lezi zilwane ayibonayo, lezi zilwane ayethi uthwala ngazo, ufuna ziyeke ukulwa nawe naye mase zilwa nawe. Uma zilwa ulwa nezilwane zomuntu, nawe you are putting your own life at risk. You are putting your own family at risk. Bese udepend ukuthi uzozinqoba lezimpi ngoba unepower ehamba ohamba nayo. Ingakho ilevel engayihamba ukuze ngibe la ngikhona. Akekho umuntu okulevel 1 oyoyi understand. Kepha lo naloyo oyohlala phansi angibuze ngiyomchazela. Yindaba ngikhulume lezi ndaba yingoba ngizothinta udaba olubucayi namhlanje. Ngizocela ukusala sengilithinta udaba elithinta ummeli uadvocate Thulani Mngomezulu wecala likaSenzo Meyiwa. Before ngithinte yena ngemvumo yenu ngicela ukulithinta udaba oluthinta uKhuzani Mpungose nomculo wakhe nealbum ayireleasile because angikwazi ukuthi ngangithembisile ngathi kuyona yonke into abafuna ukuyazi abantu ngiyoqhamuka ngicela ukulithinta udaba lukaKhuzani Mpungose ngicela ukulithinta udaba lommeli ecaleni lasenzo ngiyacela futhi ukulithinta udaba oluthinta ukhozi FM nengoma nokuvotela ingoma yonyaka uma ngingazithintanga zonke kobe ngishawe isikhathi bafethu bayagula abantu la ngaphandle khona abantu abalala nezilwane asibone umuntu isilwane singena sivula ingubo sizolala naye usezamile ukulwa naleyonto ayinqobeki khona abantu abavele bavele amagquma la sebezamile ukulwa nawo awalweki uma uthi wena uyayilwa lento uqonda ukuthi lento ayimiyeke umuntu ayize kuwena bafethu ukulwela umuntu it's not easy uma ulwela umuntu ucompromise idlozi lakho ucompromise ipower yakho ukuthi ayiyeke yonke into ayifocus kulomuntu omlwelayo kwesinye isikhathi mawulwela umuntu usuku adopta izitha ezimbeke kulempa kuyona ukuthi azimyeke yena azibhekane nawe akukho easy ngithi angithinte leyonto ngoba abantu abaningi abako level 1 nabafana abancane nezingane ezincane azi understand into kamoya akubonake bonke abantu abayothi mabenga understand babuze kanti indlela iyabuzwa kwabaphambili khona into ekumele uyibuze with respect ukuze uphenduleke with respect khona abantu abavele ba u-understanda wena ukuthi aka-understand lo muntu kuwumsebenzi wami ukumsiza umuntu ongazi ukuthi azi kuwumsebenzi wami ukuconnect umuntu nedlozi lakhe eselimdubile kungenhloso ukuthi baphinde futhi babe reconnected kuwumsebenzi khona abantu abavalwe emabhizinisini hayi ngoba kwabathakathi abavalile bavalwe izinto ebebethi bayayikhuphula bona ngazo zabajikela izinto zabashaya. Khona abantu abavalwe emabhizinisini ungabahloniphi opartner abathandana nabo, amadlozi opartner aseyalwa avala yonke into. Uma uyinyanga, khona umuntu othe enyangeni, kanti enyangeni uya unento enkulu, into ohamba nayo ifike ivale izinto zenyanga, kuphele ngenyanga. Yingakho mina nginengqinamba yokuthi angivule idamu. Nanti idamu kuyimanje, mawubuka kahle lapha, nansi excavate iyasebenza ngale kwedamu. Yingakho nginengqinamba yokwakha lezindlu ziningi la ngaphakathi, hayi ngoba nami ngithi nginemali eningi yokwakha. Ingqinamba mayithi njengamanje kumele kwenzeke kanje ukuze abantu basizakale kanje, okwami kumele ngiyenze for the sake of ukusiza abantu. And ubuthi uyabheka, mina angibizi mina mangisiza umuntu, ngoba kumina mangizosebenza umuntu kuleli damu leliya, sho siyafuneka isikaphu, sho siyafuneka isikaphu, ikapu amagusha awo 3500. Mangisebenza umuntu siyafuneka, ngeke uqale ngoba ngale nansi indle encane, ngale khona itshe, nazi izihlahla, khona itshe, kube khona isiziba esingale esilawula imimoya ekumele ngiyikhiphe kubantu ukuze iyohlala emgedeni, ekumele ngiyikhiphe kubantu ukuze iyohlala phansi kwey'ntaba. Awuyikhiphi imimoya kumuntu ungazi ukuthi uyisaphi, ngoba kumele ukwazi ukuyilawula ukuze ingaphindi imhluphe umuntu leyo mimoya. Imimoya ulwi nayo, uyithuke, uyikhipha mase uyiplace somewhere. Ingeke ngithi angiyithinte lento, because mangisiza umuntu ngiyalidinga igusha. Mangisiza umuntu kumele abe nomakhandakhanda oil and u7000. Mangisiza umuntu kumele ngimhlolele, kumele mangizohlola mina angihloli ngokumcram umuntu nokumcabangela, kumele ngife umqondo uhambe esigodlweni kudlala ifilimu, mase ngiyavuka. Wena wabona esibhedlela makuhlinzwa umuntu esibhedlela, iyabulawa imizwa, omunye kubulawa yena, omunye kubulawa imizwa, omunye kubulawa yonke into yakhe ukuze bakwazi ukumsebenza. Leyo process ayibizi imali encane. Ukuthi nje umuntu uzombulala uphinde umvuse umhlinze, kubiza, hey, kubiza ama thousand esibhedlela. And awukwazi ukuquestion isibhedlela ukuthi why ukuhlinza lo muntu nibize u500,000. I-process yaka spiritual neyaka medical abayi-applyile to do such like practice kuyena. But ngeke umfundise umuntu yonke into. And even abantu abasebenzayo, mawuthisha usebenza esikoleni, it's a high school noma e-primary, anisoze nahola imali efanayo ngoba ama qualifications awafani. Kulento yakamoya ngiku level 7. Ngokomthetho imina okumele acharge imali edlula bonke abantu la ka spiritual. Ingakho bonke abantu uma sengikhulumile ngabo, amadlozi abangibona kumele baxolise, hayi ngoba behlonipha mina, ngoba besebebone ubukhulu bepower engihamba nayo. That is why mina umuntu okwazi ukuxolisa kumina, I will always respect loyo muntu, ngoba usuke ngasadili nami, usuke seyidila nedlozi lami, ipower yami seyidila nepower yakhe, ayisekho kwi-level yethu. Basuke sebebonene labantu abasilawulayo ukuthi bacelana. Ifani nasejele, uma ufika ejele, uthi uyafika khona amagunya, khona izisebenzi, khona wonke umuntu, beke yacelwa inombolo, wabanjwa ukuthi eyakho yukufafa, uzobekwa lapha. Sometimes uyithole ngisho idiscipline ngoba ukhuluma inombolo engaphezulu kwakho, ungazange uzuyifela, ungazange uzuyisebenzele. Into akulinganwa emhlabeni. So awukwazi ukuqhathanisa umuntu onama qualifications e professorship umqhathanise nomuntu onediploma. Awukwazi ukuqhathanisa umuntu ka-spiritual ohambe wanqoba izingqinamba waba ku-level 7 umqhathanise nomuntu oqale ukulapha mhlampe last year enganqobanga ngqinamba, ngoba mhlambe enetalent imigudu. Noma ubani mina oyongibuza with respect, I will always respond and educate him or her with respect. Into engingayifuni ukuthi umuntu instead of abuze afuna ukusho kanti aka understand it, because ngiyaba understand yo level 1, nami ngaqala ngawo level 1, ngaba u level 2, ngaba level 3. That is why ngila. Akekho umuntu ongathinta into esensitive kanje yokugula kuka Advocate Mngomezulu ongangena kuma details. Mina ngizongena futhi there is no one who can ever challenge me ngaleyo nto. Ngivunyelwa i-level yaka spiritual enguyuyo, ngoba ngiyayibona mina impi eliwa uAdvocate Thulani Mngomezulu ecourt, ngiyayibona impi uAdvocate Thulani Mngomezulu eyilwa. Elwela umndeni wakhe othembele kuyena. Ngiyayibona mina impi eliwa uThulani Mngomezulu nabantu abangafuni kube nobulungiswa kuleli cala likaSenzo Meyiwa. Ngiyayibona leyo nto. UThulani Mngomezulu njengamanje ufela noma ugulela izono zabantu azama ukusiza with honesty. Thulani Mngomezulu, wherever you are, uyiqhawe advocate, uyiqhawe Thulani Mngomezulu, mumeli osezingeni eliphezulu la ukhona. My brother, my brother, allow me please, with respect, ukuthi ngiyithinte lento ukuthi kwenzakalani mfowethu empilweni yakho, ngoba Thulani Mngomezulu, angithandi lento engitshelwe yona esigodlweni ngempilo yakho. Thulani Mngomezulu, esigodlweni, Thulani Mngomezulu, kuthiwa kumina njengamanje wena unelonda enyaweni, kodwa abantu abayiboni. Kunelonda ezikhona lapho, Thulani Mngomezulu. Siqale ngolunye unyawo, sesikapakela kolunye unyawo. Thulani Mngomezulu, I repeat, my brother, advocate, I respect you. I respect indlela ofunde ngayo mfethu. I respect experience onayo kulomkhakha mfethu okuwona. And namanje ngiyacela iNingizimu Afrika la ikhona ukuthi ayikuthandazise. Kodwa mayikuthandazisa, kumele ngibanike ukuthi yini ekumele baqinisekise bayayithandazela kuwena, njengoba ngasho nakwintwana yami lapha engiyikhonze kakhulu, uNtando Mhlongo, ngathi bafowethu, isigaba sokugula kaNtando sekufuna aye esibhedlela, iNingizimu Afrika ikhuleke, izinyanga ziphahle, abefundisi bavula amavesi, nami ngilwe nesilwane esilwa noNtando ukuthi afike i-operation ibe through. Nangampela kwaba njalo, soku through njengamanje. Ngikuthulani okaThulani Mngomezulu advocate, ummeli weqophelo eliphezulu, kwenzakalani ngaye u-advocate Thulani Mngomezulu? Inkinga yakhe ayiqali ngoba esebhekene nezimpi lapha enkantolo. Mangiqeda le, sengizongena kuKhuzani. Ningixolele bafethu, Khuzani angikwazi ukushiya, angikwazi ukushiya. Ningixolele abalandeli baKhuzani, bangixolele abathandi bomculo, bangixolele. Mangiqeda le kaThulani, ngiyongena kuKhuzani. Angikwazi ukushiya Khuzani. Khuzani, bangakushiya abanye but not me. Ngiza kuwena mangiqeda le. Right, so indaba kaThulani Mngomezulu ithi uThulani kunedlozi lakhe. uThulani, idlozi lakhe, idalwa zakhe, and liqhamuka kulomoya wangale koSwazini. Bese kuba nedlozi likankosikazi kaThulani. uThulani, idlozi laThulani, la advocate Thulani Mngomezulu, nedlozi likankosikazi babuye bangaboni ngasolinye, but akuyona into esingathi inkulu kakhulu kakhulu kakhulu. Kodwa kwase kuthi idlozi lika Thulani Mngomezulu uadvocate liyamthanda unkosikazi kaThulani advocate Mngomezulu. Uyabona mfethu, uma uthanda idlozi lendoda, noma yini oyenzayo kufuna umhloniphe loyo muntu wakho wesifazane. Idlozi lika advocate Thulani Mngomezulu liyamthanda unkosikazi kaThulani Mngomezulu. Uma ngabe bexabene, bengabonanga ngasolinye, idlozi likaThulani Mngomezulu liba ngankosikazi, and unkosikazi kaThulani Mngomezulu uwumuntu othandaza kakhulu. Uyathandaza la muntu wesifazane, akakholelwa entweni ezithinta umuthi nezithintani, uyathandaza naye. Bebona le video uzoba surprise, and umthandazo wakhe maye uthandaza uyafika ezulwini, unkosikazi ka-advocate Thulani Mngomezulu. Ingakho idlozi lika-advocate Mngomezulu lase liyamthanda lo mama, lase lihlala kuyena. Kuthe ngelinye ilanga u-advocate Mngomezulu engabonile ngasolinye nomama, lase liyasuka idlozi likaThulani Mngomezulu, lase lingena kumfana unendodana. Oh, angithi unabantwana, but kunendodana evelayo. Lase lingena kumfana ka-advocate Thulani Mngomezulu ukuthi enzeni, ukuthi asupporte umama. Ukuyibona ingane yakho mayizothatha isayidi, ubaba bengazwene, umama mayisiba ngangimama. So umfana ka-advocate Mngomezulu wathatha isayidi lokuthi abe ngakumama. Uthe beba ngakumama, kanti kunomsindo. Umsindo wakhona wa escalator, wathinta umama, wathinta umfana. Idlozi likababa lingangumama. Yazigcina indaba yabo, yayisifika emaphoyiseni, kwase kuba necala elivulwayo. Icala livulwa ngoba idlozi likababa lizama ukuprotecta or lihambisana nomama, lase lisebenzisa umfana, kwase kuba necala. Lelo cala lamstressa ubaba, wazama umama ukuthi lelo cala alisulwe ngendlela elivuleke ngayo. Idlozi lanqaba ukuthi lisule, lase lamstressa ubaba. Malimstress ubaba, wasevukwa yilezifo ezikuvuka bengabe ustressekile, kwase kunyuka ushukela. Beke wanyuka ushukela, uyawa affect amehlo, a-affecteka amehlo ka-advocate. Yini? Ingoba idlozi lakhe kusuke kwangenokubona ngaso, kwangabona ngasolinye, laselisupporta ngapha kanti akubonwanga. Bathe sebeyilungisa indaba kanti idlozi alilungisiwe. So la ekhona umama, ngithi mama, la ikhona indodana, ngithi ndodana, ngiyacela ndodana, nawe nkosikazi ka-advocate, kulesimo ubaba abhekene naso, ngiyayibona imimoya yabadala. Ngiyacela mama, lapha endlini thandazani, nibambisane nobaba, inqotshwe lempi. Ngiyayicela iNingizimu Afrika ibambisane nonkosikazi ka-advocate, ibambisane nendodana, ibambisane nobaba. Niyoyizwa lento mayisivela ngelinye ilanga, makuthiwa kuyenzeka igcina enkantolo lento ibe public, but bazoku-understand aba-close, very close. Uzongi-understand umama, uzongi-understand undodana, zizongi-understand iy'hlobo, ngoba lento i-deep. But mina ngicela impilo, kodwa okuphila ka-advocate kuzomele umama, undodana, ubaba babe moya munye ngokweqiniso, ngoba njengoba uadvocate elwa leyampi yasecourt, ecourt kuleli cala likaSenzo Meyiwa kubhekenwe nabantu aba behind everything, abanemimoya enamandla, imimoya yalabantu aba behind, imimoya yalabantu abawo mastermind, imimoya yalabantu abaziqiniso. Ayifuni kuphuma iqiniso. Njengoba uadvocate efuna ukuza neqiniso, kunemimoya elwa nayo ngoba ingafuni kuvela iqiniso. Leyo mimoya ingene ngani? Isingene ngentuba yokuthi kunesimo esike saba khona emndenini, kunesimo esithinta idlozi lakhe, idlozi lakhe lithanda umama. Baba Mngomezulu, ngiyacela muhloniphe leyo mama, uthandwa idlozi. Baba Mngomezulu, mhloniphe leyo ngane yakho, isebenziswa idlozi. Mama, mhloniphe ubaba uMngomezulu, ungen unedlozi elinamandla elinithandayo and uhlakaniphe kakhulu kakhulu kakhulu. Ngiyacela nihlangane, nibe moya munye, ngoba iSouth Africa iyamthanda uMngomezulu, uKing Bhaka uyamthanda uMngomezulu, kodwa sengilibonile idlozi ukuthi liyamthanda umama, liyayithanda indodana. Ngicela kuloyo yindlu nibe moya munye, ngoba izimpi sezingena ngentuba esivulekile. Njengamanje akaphathekile kahle uadvocate enyaweni, azikaze ivele inyawo zakhe la social media, kodwa ngiyakutshela mina khona ilonda, and odokotela kuzohamba kuhambe bathi bafuna ukunquma unyawo, and lesilonda engisibonayo sesikapakele komunye umlenze. Ngiyaphinda ngithi ngiyawabona amehlo a-advocate ukuthi abuye abe nenkinga ingenxa yezimpi zakamoya, kodwa abantu lebe khona sikunye nawe lapho advocate, sikunye nani mndeni, bani moya munye. Beke naba moya munye, kuzoba lula ukuthi uma ummeli wenation, uadvocate Mngomezulu ummeli wenation, uzovuka. And akafihlanga uadvocate, ushilo ngisho ecourt, wathi njengamanje I've got a challenge. Washo futhi wathi ngine challenge. I pray ukuthi bethu ne challenge, uJudge uRatha am understand, because that man has got a very critical challenge. Aka act, une challenge yangampela. Judge, please sympathize with the advocate, he's got a very serious challenge. Like you can even prove it with your naked eyes, judge. Mina ngiyawahlonipha ama judge, mina ngiyawuhlonipha umthetho noma yinini. Mina will always defend the constitution, I will always defend i-law enforcement, I will always defend noma ubani orepresenta ubunye, noma ubani orepresenta ukuvikeleka kwi-public. Reason why ngimthinta u-advocate ingoba ulwela. Iqhawe, ulwela iqhawe. Wena ungabona engathi ulwela labo accuse aqashwe lebona. Cha, akalweli bona. Lokhu kube indlela yokuthi angene umuntu amlwelayo lo, ulwela iqhawe ngoba ufuna kube nobulungiswa ukuthi kwenzakalani kuSenzo Meyiwa. Ufuna kube nobulungiswa ukuthi laba ekuthiwa benzile abenzanga, and vele abenzanga vele. Ewe madoda, mhlambe anongibuza la manginamacala, ningibuza ukuthi laba benzile, ngiyosho ngithi benzile laba, ngoba ngithi akekho umuntu okwi-level yokuthi angabulala mina. Ngikwenye i-level, ngiku-level 7. Iqiniso kumele lime iqiniso. So ngithi njengamanje ngicela advocate umama lapho imbokodwe leyo, undlunkulu loyo, iqhawe leyo mama unaye, ngicela umrespect. Ingane lapha endlini zingenwe idlozi, ngicela nibe moya munye ukuze idlozi kube lula ukusebenza. Meke kwenzeka leyo nto, konke kuzonqotshwa, konke kuzonqotshwa. Izwa ngami, mangenzekile lokho sizoba nezingqinamba. Khuzani mfoka Mpungose, khuzani mfoka Mpungose. Before ngithi khuzani, angiqale ngithi Khosi FM, Khosi FM. Khona amazwi ashiwo uSibongi, mina ngimkhonzileke uSibongi Ngcobo, angikaze ngikufihle futhi ukuthi ngimkhonzile, kodwa khona amazwi awasho before ahambe, wathi kumele kuvotelwe ingoma emnandi, angavotelwa ingoma ngoba kuvotelwa umuntu. Amazwi kaSibongi lawo. Benge ngiphawule ngalamazwi, ngizophawula ngoba ngiyabona ukuthi usuyaphela unyaka, sekuzovotwa futhi. Bafowethu, mina njengomuntu oku level 7 angilindele mina ukuthi umphathi engimthandayo nengimhloniphayo ngoku-understand ukujula kwakhe nokwazi ukubamba isikhundla lesiya, ukuthi ubengakhipha amazwi athi akuvotela umuntu, angavotelwa ini nani nani, ngoba yonto ayishiwo ngamazwi, ishiwo ngecriteria. Kumele bekubona ba-introduce i-criteria ethi sizobona ingoma yomuntu ukuthi istreamwe kangaki, sizobona ingoma yomuntu ukuthi iyatrenda yini, sizobona ingoma yomuntu ama viewership, sizobona ingoma yomuntu ukuthi isima kanjani before siyifake kwi top 10. Kodwa bona mabezofaka noma yiphi ingoma ngokwecriteria yabo ngoba befuna imali, uma abalandeli sebevotela ingoma eku top 10, seyizovotelwa ngoba kwi top 10. Awukwazi ukujika uthi akuvotelwa ingoma etrendayo noma enjani. Inina nje enifake kwi top 10 leyo ngoma ngoba nibona ukuthi iyaqualifya leyo nto leyo. Bengithi ngeke ngize ngiyiphawule, kodwa kuyangiphoqa ukuthi angiyithinte ukuze abaculi, ngoba ngifuni nabo, angifuni umculi mina sebenze sebenze sebenze, esesebenzile amandla akhe bese edicelelwa phansi ngenxa yama mistake abanye abantu. Bafethu, kumele kucace makuhanjwa nengoma etrendayo ukuthi ayihlukanisa unyaka noma kufuneka imali ukuthi abantu abavote ukuze kungene imali, ukuze makuhlukana unyaka Ukhozi lube lunemali. Imali nokutrenda into eziwu2 ezahlukene. Uma kuthiwa kufuneka imali, nami ngingalanda ingoma yevukani, ngicela abantu balandeli bami, hayi bevukani, ngithi abayivotele, bayifake, bese beyifakile, bese ngifaka nje u500,000, ngithi nansi imali, ayivotelwe, livele liwini iVukani. Ubani ozoblenywa? Akumele kublenywe iVukani, akumele kublenywe mina, kumele kublenywe icriteria. Baphathi boKhozi, ngenhlanhla ngisho kahle kuse early, ngicela icriteria yenu isho lento enifuna abaculi bayenze. Ngicela icriteria yenu ibe yilento enifuna yenzeke ngo31 December. Icriteria ingasho okunye, nina mase nifuna okunye kobe niyasidakelwa, ngoba ngampela lela langa ilanga elibalulekile for abantu bomhlaba wonke, including Ningizimu Afrika. Kodwa icriteria yoKhozi, ngoba lento yokuhlukanisa unyaka siyathanda, sithanda. Ukhozi FM la ibrand ngalento, and you can't take it away from Ukhozi FM. Abanye abathule, fuck off. So Ukhozi FM, icriteria, mina ngizobheka icriteria yokuthi ithini njengoba kuzoselectwa i-top 10. Beka icriteria yadakwa, ngizobuya ngithi yadakwa icriteria. Khuzani Mpungose, Khuzani Mpungose, Khuzani Mpungose, uyazi ukuthi mina ngineqiniso, ndoda. Khuzani Mpungose, uyazi ukuthi I don't take shit. Kusekhona indidani, kusekhona omgqumeni, kusekhona omjikijelwa. I don't take shit mina. Iqiniso ngiyalimisa, mangelona, fuck off. Khuzani Mpungose, kule album yakho Khuzani oyikhiphile, Izwa Ngami, Izwa Ngami, Izwa Ngami, inamandla mfana, inamandla mfana. Why ngithi namandla? Ingoba awucabanganga izinto eziningi, uvele waqonda ngqo, wa upgrade, uupgradeile kule album, wawu upgrade umaskandi futhi usebenzile mfana la kule album. And kule album ngathi umprofeti baba, kule album into zenzayo zidlula inyanga eziningi engeziprofeti. Uyabona mfethu, ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu babethandana kube mnandi, abanye baze badele konke ngethandazo wabo, abanye mfethu baze beye ngisho kolobola kikizwe, kodwa mase bexabana abantu bese beyakhohlwa okubi okuhle ekade benzana kona. Omunye mase eba yinja, asho athi uyinja wena, baze bathukane nangezici zabo public, sebekhohliwe ukuthi before bathukane bake bajabule. Uyabona isiprofetho sishilo, wathi namhlanje kumnandi, kodwa kusasa omunye uzoba yinja, omunye abe imbongolo. Kumina Khuzani ube yiqhawe kuleyo ngoma. Ziningi ingoma zakho, ngizilalele zonke zonke, uyinkunzi la. And into engiyithanda kakhulu kule album baba, awutalabhanga, because ubonile ukuthi lento yokutalabha kahle kahle abantu abayi-enjoy, abantu abane-buying power lento yokutalabha. Akekho umasipala ongathi let me invest 500 million to your business ngoba ungitalabhela kahle omunye umuntu. Instead ungawuluza u500 million, kuthiwe into yenu inomsindo, into yenu divide abantu. Kodwa uyabona, ungatalabhi kwakho kule album baba, ukhombisa ukuba business minded, ukhombisa ukuhlonipha futhi umaskandi. Ngiyalithanda ukukhuluma iqiniso ngenhlanhla, iqiniso ngilikhuluma noma ingubani. Umehluko ngithi mangikhuluma ngomunye, kanti vele into nento abakhona ama camp, mhlambe enye abanye abantu abangayi understand into spirituality bathi, "Hawu, King Bhaka ucheme nobani? uKing Bhaka ucheme nalo uKing Bhaka." Mina ngichemi, ngisesenta. Njengoba ngincoma uKhuzani, ngelinye ilanga ngizoncoma omunye umculi. Angifuni ukufihla lokho, umenze kahle. Ngelinye ilanga ngizomgxeka omunye umculi maye ebhedile, ngiyomgxeka nje ngoba funa simgxeke ukuze afake more effort. But Khuzani, zonke ingoma zakho, njengoba sengihintele eyodwa khona, ngisho eye gospel baba, othe mawuyishaya yangithinta. Khona iy'ngoma zikamaskandi ziningi, ngeke ngilokhu ngizisho, ziningi ziyatrenda, seyishaye ngisho amamiliyoni ezinye. Uyinkunzi lapho. Kodwa lento yakho yokuthatha umaskandi wawubeka kule level yale album yakho, mina ngikushayela izandla, uyinkunzi. Lento yakho ukuthi ukwazi ukuthi ngale album kunabalandeli abaningi abaqhamuke kumaqhawe kamaskandi ahlukahlukene abafikile bazojoyina ngoba befuna lolu hlobo lamaskandi olenzile, uyinkunzi mfana, uyinkunzi Khuzani Mpungose, uyinkunzi. Ngicela futhi mzwane ngikugxeka ngelinye ilanga ongibeke. Ngicela ukuthi ngelinye ilanga mzwane kuthiwa ngiyakugxeka, kuyobe ngigxeka ngokweqiniso nangokuthembeka, kuyobe ubhedile inkunzi. Kodwa mawenze kahle. Ngiyohlala nkuncoma mawenze kahle, ngiyohlala nkuncoma nomunye umaskandi futhi benze kahle, ngiyomuncoma. Ukuthi abanye bayanyanya, angisebenzi mina ngokokupretenda. Njengoba ngincoma lokhu, ngincoma from the bottom of uzwane lami. Sebenzile Nkuzimalanga, siyabonga koMpungosi, siyabonga edlozini la komama wakho, siyabonga kuyidalwa ngalomsebenzi owenzile. We are very, very, very proud of you. Sho mina ingangithi njengamanje angifuni ukwanda kakhulu. Sengilithintile likaMngomezulu, ngalithinto loKhozi FM. Khozi FM, sicela ningasixoxeli into enifuna ukuyisho ngomlomo, ayibe kwi-criteria. I-criteria ayingasho okunye emlomeni mase nisho okunye, ngoba nizoqhatha abaculi, nizoqhatha abaculi. Awukwazi baba, wenziwa isilima mawuzosayina icontract esho okunye, bese ngomlomo icontract ithi uzokhokhelwa month end, bese ngomlomo kuthiwe uyozukhokhelwe ngoFebruary. Wenziwa isilima, wenziwa into engafundile, wenziwa into engahlakaniphile lapho. Funa ulwele empilweni ilungelo lakho. Cela ukhulume ngoJiva Zimnike. Uyabona baba, masikhuluma ngeqhude futhi komaskandi, iqhude lelo, kodwa angifuni ukuxova la. Ngizokhuluma ngoKhuzani. Leyo comment ya Jive ngiyokhuluma ngelinye ilanga ngoJive, kodwa kwamanje ngikhuluma, angifuni ukuba yiphiciphici, ngithi ngikhuluma ngoKhuzani, sengifaka loya, sengifaka loya, sengifaka loya. Baningi abaculi abanamagalelo, kodwa ngizokhuluma ngale album. Kodwa mabedlala ipolitiki edlalwayo emhlabeni, nabanye abaculi abaningi sebengayidlalela ipolitiki, but iqiniso lithi ukhuphuke kakhulu Khuzani Mpungose, Khuzani Mpungose. Mawufuna futhi ukungibuza, ungangibuza noma yini, noma yini. Sho mina khuluma ngomculo mina. Mawazi umculo ifana, angizokhuluma ngaye, ngizomhinta. Ifana njenge-album yaloyo yamfana wakaKhuzwayo ekuthiwa uFalabo. Loya mfana ukhuphuke kakhulu. Silindileke manje ama-album azophuma mhla ka-30. Mayaphuma futhi ama-album mhla ka-30 nangale ka-30, ngizongena mina ngikhuluma iqiniso bafethu. Ngiyolikhuluma iqiniso mina. Mase ngiyasho futhi ukuthi lelo qiniso ngilisupporta ngokuthini. Khushukiwe, asikwazi phela ukuba amaxoki sonke emhlabeni, but amaxoki ayafuneka, ningawazondi amaxoki, ayafuneka, kodwa ngeke sibe amaxoki. Bayafuneka abantu abazolimela iqiniso. Khuzani Mpungose winja, Khuzani Mpungose wisikhokho lamfana, isikhokho lamfana. Thank you so much. Ngicela ba understand abantu, mina ngitholakala ngisebenza etsheni likamakhandakhanda la ngisuke ngilawula khona imimoya, ngiqaqa abantu abaney'nkinga, ababoshiwe, abasuke sekuthiwe ngebaphi. Mfethu, khona abantu abakwazi ukwenza, abenza amamiliyoni ngey'nkinga, bese yavaleka amamiliyoni. Umsebenzi wami ukuyivula leyo nto. Uyacabanga uzovula amamiliyoni omuntu, uwavule ngo-10,000? Uwavula kanjani futhi? Uwavula etsheni lamakhandakhanda, mase kuyiwa edamini ngokomyalelo, mase kuba nomhlatshelo wesikaphu. Lo muntu akugcini lapho, uyamshintsha, umenze ifamily, um-adde kwi-family group yakamakhandakhanda oil, bese ngenza ama-follow up ukuthi la bekhona kwenziwa, bahamba kanjani, bese siba nama-gathering. Inhloso ye-gathering ukubheka ukuthi abantu sebe-achieveni ngomakhandakhanda oil. Mhla ka-21 December zonke indlela ziza e-44 Rocky Ridge Road, sizo, I mean, no, sorry, ziza eKing Bhakanzama Dam. Sizobheka ukuthi abantu abanomakhandakhanda sebe-achieve kangakanani, yiziphi ingqinamba ababhekene nazo kwi-achievement yabo mase benyuselelwa amandla. Inhloso yokuhlangana ukuvuselela amandla nokubheka ukuthi sebe-achieve kangakanani. 21 December zonke izindlela ziza kwi-King Bhakanzama Dam. Uyayigooglisha uthi King Bhakanzama Dam, ikhona la. Awuthi ngibakhombisa abantu. Let me turn around the camera. Ikhona la, uyabona nje la ngihleli khona la, ngikulendlu esesangweni, ikhona la, ikhona eKing Bhakanzama Dam, ngirelaxele, uyabo. Bathi yini le king? Hayi, imoet ngirelaxel ikhona eKing Bhakanzama Dam, ikhona la njengoba ubona nje, ikhona. Nakho nakho, yabo, ikhona nakho, ikhona, ise King Bhakanzama Dam, ikhona, yabo, ikhona nakhe lapha. Angithi uyabona khona iproject enyuka la, uyasibona islab esi-opposite nendlu emhlophe, khona iproject enkulu enyuka lapha. So ngiyacela bafowethu, with respect, khona iproject enkulu enyuka lapha. Ake ngiphinde ngingene ngapha, mina ngifihle, mina engiphinde ngingene ngapha. Ngithi yabo, ngiza ngapha, ikhona eKing Bhakanzama Dam, nakho King Bhakanzama Dam ikhona, nakho ngikhona, nakho, yabo, ikhona nakho, ikhona nakhe. Umshini uyasebenza edamini, kulungiselelwa u21 December. Nansi excavate ne TLB ku excavate ikhokha 12,000 including diesel per day, TLB ikhokha 8500 per day. Bese beyabona abantu ukuthi ngeke uyenze lento baba ungabiziwe ngokwepower. Akuyona into yokudlala, kuyasetshenzwa, asidlali la. Nomuntu ikhona la, nomuntu oyitshela siyadlala, asidlali la. Ama level engiwahambile ukuthi ngibe la ngikhona, ama level empilo engiwahambile ukuthi ngibe la ngikhona awekho lula, awekho bafowethu lula. Ngiku level 7, angilwi nomuntu wesifazane, angilwi nengane ekulevel 1. Uma ingane inga understand, athi ama rules angiyifundise. Ingakho noma yinini umuntu omncane nomuntu ongayi understand spirituality maye ngibuza, ngiyomphendula. And mina ngikhuluma imbudane, angidlali lemidlalo edlalwayo, ngikwenye level mina. Baba yini emakhaya, nginithanda kakhulu bafethu, kodwa iqiniso emhlabeni kumele silimele, ngoba iqiniso lilodwa liyamkhulula umuntu. uDecember manje siyajabula, kumnandi, abanye beze emabhishi. Phephani la nikhona, hloniphani amadlozini. Ekade befuna ukubona uKing Bhaka, ngitholakala mangabe kulo sithathu for consultation nabantu abadinga omakhandakhanda oil. Kodwa uma ufuna ukusetshenziswa yimi etsheni lamakhandakhanda lapha eMzansi nasedamini likamakhandakhanda, kuba yiSaturday, kusuke kuziwa lana ke Saturday. Inamba yami 0798130260. Wena onyanyayo fokofo, ngena kulayini, ngeke ngize ngempatha mina, gcwala, ngiyakufakela. Thank you so much. Baba yini lapho nikhona, nginithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba nabangithandayo bake bangangithanda, kodwa namhlanje sebeyangithanda. Shuthi nawe ngangithanda, uyoze ungithande, gcwala, ngiyakufakela. Silinde ama-album manje azosijabulisa wonke, nawo siyokhuluma ngawo. Mase sikhuluma ngawo futhi, ngiyocela bafowethu ukuthi ngiyobe ngikhuluma iqiniso, ningangijaji ngeqiniso lami, ngoba khona abantu abamaxoki abangafuni ukukhuluma iqiniso, abafuna ukukhuluma into ethandwa yibona. Ngiyobe ngikhuluma iqiniso, kodwa bakhona abaculi esebekhule ngempela abathi no, iqiniso alibe yiqiniso, iqiniso alibe yiqiniso. Baba yini bafethu, ngiyanithanda la nikhona.